abheke ikhekhe libesesiswini. Yesikhathi mnika amanamba wasekuba muthokozo nekuthando lethiyake ngobuyebona ngesenzo nisenza nami ngakile sami ijika kelezi bathi ngiyohlonishwa ijika kelezi nami ngikile sami ijika kelezi bathi ngiyomhlonishwa. Yeah, Mr. John, Mr. Sepua esa setulula Sasha Kele Karia ayiphaka noma balibone nangoma wangibelela kumelisa bakushayelela ngama yesandla makelwa nibamutsa inkomo zamalobonke bangcubisa amafutha enyama engayidlile mina base bemfanisa nomozisi bathi uyayibona ingena neheye awusazungeneke nanele